Umshushisi kuleli cala utshela inkantolo ukuthi azikho izizathu eziqinile ezenza kubambezeleke ukuqala kwecala. Wakhala nangokuthi ofakazi abane kuleli cala abasekho emhlabeni futhi sekuphele iminyaka eyisithupha abanye ofakazi bengaphansi kohlelo lokuvikelwa kofakazi. Omunye wabasolwa uZwelibanzi Skhosana uyena owenza ukuthi libambezeleke leli cala ngenxa yokuthi usenabameli abasha. Also, our witnesses are dying slowly, my lord. Already, by now, we have lost about 4 of the witnesses. Umndeni kanye nombuso abaneme ngokugqoza kokuqala kokuqulwa kwecala. It's risky sometimes. It's risky just because you see as either umuntu eze ngetransport yakhe okanye eze ngendlela ezengayo njalo. But awazi abantu ke baphi bacingani ngale kubalula ukuthi ize court ngale appearance. Inkantolo iphethe ngokuthi uma umsolwa uSkhosana eqhubeka nokushintsha ummeli uma icala selibuyele enkantolo futhi uzovele uqale ukuliqula ngisho kungathiwa kanaye ummeli. Sisekuzo izinkantolo ubuyele enkantolo uMathiphandile Sotheni nosolwa ngokubulala uMarius van der Merwe obaziwa ngowitness D ekhomishaneni kaMadlanga. Namhlanje inkantolo iqhubekile nokulalela izethulo. Umbuso usola ukuthi ukubulawa kaVan der Merwe kwakuhleliwe futhi ke kuhlobene nenkohlakalo ayiveza ekhomishaneni kaMadlanga. Kodwa ke uSotheni umile ekutheni umsulwa kuleli cala. Based on the submissions herein mentioned, the state's case against me is weak, and based on the evidence I have seen, the state will not be able to prove beyond a reasonable doubt that I be convicted of the offences as contained in the charge sheet and respective annexures. uSotheni uzobuyela enkantolo mhla zingu-21 kuNhlaba.